Kwaku-2022 izinto zami ingahlangani. Ngithi ngizama itoho ingahlangani. Abesimame bathi ngibachaza konke akuhambe kahle. Ngathatha ithuba lokuthi ngiye kumuntu obonayo. Ngathi mangifika kumuntu obonayo, wathi umuntu obonayo fana akacela kukho kuthini konke kuhamba kahle. Ukuthi abantu abadala bayacomplain ukuthi nina anibanakile. Fanele nenze something ukuze babone ukuthi ninendaba na. Umqondo wafika kumina nanku. Ngathi mangifika ekhaya nje. Ashisa impepho, ngathi abantu abadala ngiyezwa kuthiwa nithi nina aseninakile. Ngisacela nibambe nawo umucu. Ngase ngiqedile kanjalo ngezwa ngocingo. Sicela ufike la emsebenzini. Ngathi mangifika emsebenzini sebengiqashile. Bathi mfana akacela ubufisa mhlambe ukhola malini. Ngathi mina ngoba ngumuntu ofikayo. Bekunganginika nje noma u70,000 ngosuku. Benza njani? Bathi it's fine. Mfana akacela. Imali encane kakhulu leyo ngoba abantu abanjengawe kade sibadinga. Ngaxela nomthibo. Kade bebadinga ngoba lawa ngafika la basa bangifuni umsebenzi wakho. Yini abantu abadala sebekhangisile ekhaya. Kwathi kusenje kwaqhamuka umuntu usisi wakhona oyimanager. Wathi no, incane leyo mali. Ayithe kumele athole u90,000 per day. Sikhuluma namhlanje drive imoto enamasonto emhlanje.